Sanibonani. Angazi ukuthi ngizoyikhuluma kanjani lento okufanele ngiyikhulume. Kodwa ngikhulumela abazali bami. Ngisabela impilo yabo. Ngiwumntwana mina ekhaya. Noma ngiganile kodwa ingane zakwethu lezi okukhulunywa ngazo njengamanje. Egcwele umhlaba wonke, engababulali, eyinebhamu, eyinenjini, eyishiselwa imoto. Okay, kulungileke. Benzeni ubaba nomama? Ukuthi yena sekufanele bona belala ehlathini ngenxa ukuthi kuzogcwala amadoda ekhaya. Imbuzi kababa zona ithathelani. Kungena abantu ekhaya, kubaleka abantu egcekeni, bese bebamba imbuzi behambe nazo. Ikuphi lento kwi-Constitution? Bahlasela zonke izindlu zakithi, beshaya ingane, behlukumeza ingane, bethi ingane ziyimboze ngoblankethi, beshaya ingane ngama-remote. Kanti siphila sivikeleke makwenze njani thina? Ngiphephe kanjani mina? Aningitsheleni ukuthi ubhuti iliphi leli cala nalo, ngoba kukhulunywa nje ephepheni namhlanje kuthiwa wabulala umuntu. Ubhuti uya attend icala leli lokuthi yena kuthiwa wahamba phe kwaqhude ngemoto. Lokho kushiwo womtolo. Angithi basho njalo, uya attend emelimoto. Uma ukuthi akafile uqhude. Anti uqhude uyena lo wade sekhaya ezontshontsha imbuzi behamba naye i-NIU. Angithi bamvikele bona. Bahamba naye okay ke. Akafile. Ungena imizi yabantu uthatha ilokhuzana igrocery store. Ngenxa ukuthi yena yena uvikelekile, uhamba ne-NIU, unalo lonke ilungelo. Ethatha imbuzi kababa uyidayisa. Banelungelo. Njengamanje bashisa imoto zasekhaya. Banalo ilungelo bona lokwenza konke lokho. Iliphi leli cala abanalo abangaboshwa beboshwele lona? Uma ukuthi ngempela kunecala ababoshwa ngani? Thina abazali bethu nithini ngabo? Kusukaphi ukuthi yena kuhanje ku-attack abantu abadala? Fanele ubaba nomama belala ehlathini manje. Ngesimanga nje sayo yonke lento eyenzakala sekufanele ukuthi abazali bami belala ehlathini. Sithina singenaphi kuyo yonke lento? Ingane zethu ivikeleke kanjani kulento? Ake nichazeni nina ngoba ngicabanga ukuthi nina like le NIU yenu niyazi kangcono ukuthi i-operate kanjani. Inelungelo lokuthi itshele ingane ukuthi ifike icima ugesi ukuthi ingane zimboze ngoblanket. Indlela kwawona lama copperhead abawafakayo ukuthi ungakwazi ba identifier issue kuthini. Nalama glass labo ukuthi yena befike benze yonke into abayithandayo emizini yabantu ukuze bona bengazi ukuba ne-proof ezosala. Uma ukuthi i-NIU isemthethweni, yini yona ayinawo i-NIU ayinawo umthetho? Ayinawo yona, ayisebenzi ngaphansi komthetho. Fanele ihlukumeze nje noma ubani. Thina fanele sihlukunyezwe njengoba singabantu. Kusho ukuthini nje ukuthi mina fanele ngilande uma ehlathini ngenxa ukuthi uchaseiwe emzini wakhe, ngenxa ukuthi unefike kuzofika abantu abanezibhamu ezinkulu ekhaya. Akazi ukuthi impilo yakhe isima kanjani. Kanti kwenzakalani bafethu? Ake nisichazeleni. Kwakhona nje lento le yokuthi yena kuthiwa udadewethu unezibhamu. Wazini uMephi ngezibhamu? Wazini ngezibhamu? Niyakhuluma, ngiyeza ukuthi niyakhuluma. Mina kodwa angizwa. Angizwa ngempela ngoba
kuhlukumezeka abantu abadala. Kuhlukumezeka abantu abadala and bahlukunyezwa ngamabomu, bahlukunyezwa abantu abavikelwa amaphoyisa. Bathumela bona. Uma kuwukuthi ngenkathi bebulala ingane lezi zo5 abayibulalayo abanelanga, okay, then yindaba becela amabhizinisi asekhaya phansi, because sebebulele vele already. Angithi sasangcwaba, okay, sadlula ke lapho ukuthi cha babulele. Njengamanje abafuni yonke into nje yasekhaya, into nje ethi biyela nje iyona. Uma ukuthi abafowethu banamacala aziwayo, bahlulwa yini ukubabopha, bewabophelela amacala? Yini befuna ukubabulala? I-constitution ubani othe eSouth Africa umuntu menecala uyabulawa? Enichazeleni. Uma amaphoyisa ekhona la eSouth Africa ababophi ngani? Abawachaji ngani ngamacala? Ababoshwa ngani? Sihlunyezwelani ke thina? Singenaphi ke? Okay, kulungile ke. Mhlawumbe abafowethu banawo amacala, akasazi ke thina. Singenaphi thina? Sihlukunyezelwani thina nezingane zethu? Abazali bethu bangenaphi kuyo yonke lento? Angikhulumi ngoba ngiyabona ukuthi bonke abantu bayakhuluma nje, bayakhuluma ngoba abasazi isimo thina esibhekene naso njengamanje. Mina ngoba ngihleli la ngangena NIU njengamanje ingidubule la sengiyazi bese ngifumbathisa isibhamu ngoba yinto esevele sijwayelekile vele. Ade bengenile la ngolesibili bafike bahlukumeza izingane la, bayishaya ngama remote, bethaza izimboze ngeingubo. Bafike bacima ugesi, bacima bebeucimelana ugesi. Indlela NIU esebenza ngayo leyo ukuthi mifika wona kufanele kube mnyama. Mabethi ingane zimboze ngeingubo, ingane ingaboni, kufanele ingane zenze njani? Zibe zazi kahle ukuthi kwenzakalani, zibe ibonile ukuthi kwenzakaleni koyise befa. Sekufanele ukuthi ingane zivumele bathi ayihloniphi. Nisiphilisa impilo enjani? Sekufanele kwenzakaleni? Nithi yena abafowethu bazigebe bangenaphi abazali? Zingenaphi ingane zethu lapho? Kulungileke. Kuza kanjani ukuthi yena bezo attack thina? Ninjani ngempela? Ninjani ngempela? Aningichazeleni ninjani? Ninjani ngempela nini? Umuntu yena ke nje, okay, i-NIU ithi uma umuntu ebuza ukuthi awukwenzakala ithi izodubula wena. Ngobani njalo? Ngoba vele kusemthethweni ukuthi yena bafethu kulungile sizofa. Sizofa nje like ngoba vele kumayelana nabantu bakabiyela bonke. Thina bafethu shuthi siyafake. Ngeke sizithule, ngiyaxolisa nje ukuthi kuze kwafika la kufanele khona ngikhulume khona. Kulungile sesivumile kwethu futhi shuthi kumele sife sonke sizofake. Ngoba phela abakwazi ukuyikhulumela. Abakwazi ukuyikhulumela kufanele nje thina sife nje lokwenzakala izinto ngoba phela azimi izinto. Azimi i-NIU nje thina iyahlukumeza. Asikwazi thina ukuphila manje, asisakwazi ukuphila ngenxa ukuthi yena sisovalweni ukuthi yena bengasidubula noma yinini. Ba attack ingane. Hayibo. Hayibo. Kanti hlobo luni lwabantu laba kaMtolo? Hlobo luni nje lwabantu laba lamadoda nje ahamba noMtolo? Abantu abanjani? Ngoba phela loya baba uye ohamba phambili. Sizwa ngaye ke siyamhlonipha ke baba uMtolo ke siyakusaba ke. Angithi wena uphethe umthetho nobaba wakho lo wesiqoko. Sizwa ngani ke? Siyasiphiki ke siyavuma ke. Sibulaleni bakwethu, ngeke silahle ingane zakwethu. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi masifa sofa sonke bafethu. Sibulaleni nje. Asife sonke, asenankinga. Nezingane zethu futhi ilindele ukufa, nobaba nomama nabo balindele ukufa ngoba vele nizobulala thina. Sibulaleni ke.